isisu. Inja ayihlawuli. Inja ayihambisa umntwana eklinikhi. Inja ayithenga ubisi lomntwana. Inja iwathenga amapampers. Lalela mfana wami. Kazi lengane yakho. Lena bayihusula bayipaqaza. Bayifaka kuplastic bayiphosa emgqonyeni ngoba usuyiphikile. Liyakhala emhlabathini. Lithi ubaba ungiphikile. Ngiyashumayela namhlanje. Sho! Igazi lomntanakho liyakhala. Amantombazana alambisa azalambisa amakhosi. Indodakazi yenkosi ine prize engafani neyabantu. Inkosi mayingazalanga izinja izala abantu. Iceba kusalotshola indodakazi yayo eyodwa inkosi vele ibe rich. Kodwa intombazana eziphukuphuku ithatha amathanga inkosi wavulela izinja. Zilale nawo phansi kwezihlahla. Sis RUBBISH rubbish. Ukungabi naNkulunkulu umntana kwenza ungazi neprize yakho ubani wena. Abazali bakho ngabe ba rich bazali isiphukuphuku. Thatha ifa lika ihlolo nyoko. Ulinikeze izinja emgwaqeni. Wena mawuyocela bekuzokhethwa amadoda ahlonishwa endaweni athwala iqhokeza imihelana enophaphe mdla kuyocelwa wena. Njoba umithe ebume nje wamithe ugijima. Mithi sise singaziwa. Hamba uyishaye sonke amakhona abafana bekusikaza ngomese bethi ungazongicika. Olethe ingane yakithi ingane ineminwe ewu6. Sandla siyi1 sina 6 ma ungekho ka6 khohlwa sis. Eyakithi ingane ina6 ma inje khohlwa 6. Uyohamba ucinga umuntu wengane encane zelo ufuna ukuxhuma. Igazi lemntanakho mfana wami. Wow Nkosi yami. Inhliziyo yami izobuhlungu namhlanje. Kuneyingane mfundisi Mahlangu ezonde sengathi itholwe emgqonyeni kaDoti azinamnikazi. Inoyise izalwa ihulumbembe lehuzu ishalambombo uhunta ihuluku umgelembo omdala sigebenge sinembobo ekhaleni iqili eliyikhotha emhlanje omithi singane abantu baqeda aphike sengathi akazaqala angondlini engane yakhe yonke ingane yakhe beneyinwele eziyelo ibe nezandla ezimhlophe noma ungayigcoba ivele iphaphathe eqeda ukuyigcoba iyalamba uyise uyaphila igazi lalawo ngane mfana wami awukazulungelwa lutho ungakayondli le yangane uyaphunywa impandla omncane impandla isiqalekiso
igazi lomntanakho liyakhala lisemhlabathini. Ezinye ingane ekhishwa ngamantombazane emithiswe ngamadoda amadala nabafazi ashadile. Indoda imncenge indoda umuntu esifazana azavuma ithi ngiyacela umshado wami 1 ngiyahlonishwa endaweni 2 umshado wami usebucayini ngiyacela mntanami ngiyacela ngingenza noma yini ongathi angiyenze ngicela ungisize sikhiphe lesiso. Indoda wema ngiyesaba mina ngithi ngiyacela yenzela mina. Lelo jazi olithengile noma selinameva yelakho lenze njani? Iqoqe. Iqoqe. Ngiyangitshela umkami ngithi ngisho ngathi wasekuvela insizwa manje ihwanqa ethi ngayithola ndawo ngeyikhathe ezithile. Maku heyam kuyam nqonda ngqo nansi nama ngazi ngangidlule ngishesha kodwa ungondli ufuna ukuzenza msulwa ubalekela icala kungelakho. Wathi mayiphika fikela zukhayini kwathi walalela kamfana wami njengoba uphika nje wenza nje umuntu ohlangana nawe ngubeka isiqalekiso sokufa. Umuntu ozohlangana nozofisa ukukubulala ozohlangana nje nawe. Ngikuthi wesithuna esimongeni kucaba inhlaka ezimbili zethuna la ukuthi umuntu ohlangana nawe afuna ukukubulala. Yakhala indoda thi isono sami singaphezulu kwami Jesus sami sikhulu. Yaphakamisa izandla wasusa uThixo isiqalekiso ngoba uThixo akanankinga nabantu abenza izono, unenkinga nabantu abangamaqili. Uma abantu abenza izono bephenduka izono zabo uyayithethelela. Oh yes Lord. Besebenza babe bahle unyanya abantu abangamaqili. Izwi legazi liyakhala lisemhlabathini ngibulewe. Khona abafazi abangenamadoda othi mulandela uphenyisisa ukushona kwalo baba umama unesandla. Khona abafazi abanesibindi kabi uvela kwinyithi ngathi inkabi kaNkulunkulu ngelekeleleni simo engibhekene naso. Indoda yami ngayishada kodwa kuyaphoqa nkudluleleni bafethu. Ithwele ikhanda into lokhu icula ngayo khona kanti iyahamba. Mama kudala beyishaya indayi kudala beyifaka kwi-auction sale kudala ihamba egcekeni neyikhindi mahala kudala beyifaka kwi-auction sale. Kunabomama abangenamadoda kodwa bayawazi ukuthi afaka njani. Noma ungazila iminyaka u4 ukhohlisa abantu uze bebantu serious unamanga ukufa kwendoda yakho uyakwazi. Lenga ngithi amadoda join umshwalense uma imali seyivuthiwe labo mama bangalenga ngithi bathi indoda yisheke
babebuza ukuthi akakayibulali bathi awukalishintshi weshishisheke ukubulawa indoda ukushintshwa kwesheke ulisheke lapha ndaba esitakudlunkulu ulisheke lapha mama amapholisa asevuthiwe sekufuna indlela yokuwaqhumbuza nethumba amaselivuthiwe licobezela umnyombo usubona ukuthi ungathi iyahamba indoda sekuyinkomo edayisini ingahlatshwa noma nini iqhubeka ilula izandla yena wayikhanda ibusa ilokho eyikhomba ngolimi ukose isikhathi siphelile noma ungayibulala indoda yakho kungaziwa kunandaba kodwa igazi layo likhala kube kanye lengakithi omunye wayibulala indoda yakhe yayisebenza kwaHulumeni wayithengela iy'nkabi iy'nkabi mazi khona lapha engathi ngabe ziyangizwa wayinkabi la madoda aphila ngokuphuza igazi njengomhlabathi abulala abantu kuzahle kuyayiwa imali yaphela kodwa isono siyanamathela noma ungafa mfana ngithi siyohlala phezu kwamathamba akho sikulinde wayithengisa umama indoda yakhe uthe ngosuku ababezoyishaya ngalo ntambama ngabo 4 bamfonela bathi mama awukashintshi wathi angikashintshi kodwa khona ngifuna ukuqamba amanhliziyo ami ibuhlungu kodwa wozani ngoba ngenza kunemali evalelekile eningingabi lapha ngamangala ngifika kwelinye ijele ngoshumayela bangakanani abantu besifazana ababoshiwe ezinye zingwenya ayinamalundu bodwa inkunzi ke le ezinye igijima igazi elibomvu behleli nzabulala amadoda igazi uthi lo mama ndabezitha manifika uyaqhela endodeni lamakhosazi ukuthi mangena ucinga iqhashe isuke eduze kwakho hoyiqaphela inetwork njalo mawuhlezi nalomuntu uthi akafonele after 5 minutes njalo akakhulumi nocinga azaqeda umoya njalo uthi ngithinte after 5 minutes u5 minutes uwe kozana manifika nje nizombona nje nomzimba omkhulu uhlezi kusofa maningena nje umuzwa wami vele ubheke ngasemgwaqeni maningena nje ngizomthola kufaka isikhindi sikakhakhi uhlezi ningisize mase nimshayile nami ningishaye noma uqukulu wonyawo ukuze sidukise umkhondo
bese kuthiwa mina inkosikazi yakhe isinde kanti kudukisa umkhonto. Engathi bangathi bamshaya uqukulu bavele bamshaya idolo balichitha amanzi. Bafika noma ngathi izinja zinolaka kanjani makufuna kube nomuntu ozofanga lolanga uyafa. Izinja zibese izinja ziyezwa ukuthi namhlanje ku serious ithi woo ikhonkotho iphume ijwayele ukhonkotho iqonda ikhonkotho iphume woo bamhlaba wakhala lo mama, makhelwane webo makhelwane ngomyeni wami wema, ngomyeni wami wema, ngomyeni wami kanti inhliziyo ithi ha ha ha, ithi kanti igazi bamshaya uqukulu isithupha sonya bashaya bahlikiza. Kwasho ukuthi isithupha sihlikizekile kodwa lokho akunguthusa umthetho. Ithupha ihlala ihlikize kuqhuzuka kufiki. Kunento engale okufuneka ukuphandwa wabanjwa.